yazi ngifisa ukutholesa kanjani. Ngicela ngifuna ijacket yami bafana. Ijacket? Alright. Ijacket? Hayi bakho ijacket nje la. Isibendi wethini? Wani isibendi lo? Lesibendi. Hey, Steve. Hey, doja. Usinidi. Eva. Nam Steve. Steve lasambulala. Steve. Straight. Hibo. Ula enyawo. Mbukela wini lapho khona nto. Hey ngeke bafuna mama. Steve yena nto ndoda. Mbukela wini lapho khona. Hibo. Ha. Uyana ngempela bafu. Uyakutshela ke bafu. Uyana ngempela. Siwenze njani ke manje? Uvala umnyango lapho. Ngithuke. Heba uyena ngempela bafu. Awukho umuthi mhlawumbe kanje ubalekisa sisiporo. We sicine singagezanga futhi. Kuba ngisilele la baba. Yabo. Kuba ngisilele. Nginela. Ojo. Okay. Iphepha ndoda. Baba ngeke iphepha lisethelete. Elibhekile theko. Ngoba khophepha nje la ithulete. Wena sibendi lo. Oh hey, wona sibendi. Yesibendi. Phansi. Kodwa phela anamba mina ngiphatha ngakho. Cha phela uzowayehlisa manje. Nawu ngufazi melumela ngoba ngiyibona inyawo zakho phela. Uyothi wena uma bose usibindi Benginikhumbuza. Bese mina ngiyaphuma, ngavana ngiyavula, kuzovela phela uphutshuka la. yaza mbu. Wena ngeke bathi ufuna yabo ungibamba la. Hey bo. Hey.